umuntu engabe sikhuluma ngaye la. Ozala. Ukwenza. Ubabulele emhlabeni odlamini namhlanje ngenxa yakhe. Ngibona ngathi uyena ahlahla umuntu uzosisiza mina nomndeni wami sithole yonke into abasitshontshela yona. Yeah. Uzosola uma ungaphenduli. Phendula. Sithando sami. Usuqedile? Ngiqeda ukwehla kwe-treadmill njengamanje. Yini kwenze njani? No, kune-movie nje engiyicabangayo. Ebengifuna ukuthi siyibuke mawubuya. So, uzofika nini? Ngiqeda ukwenza i-workout yami manje. Bengiqeda ukuthatha ishawa ngizobe sengiza. Okay. Ngicela ukuthi ungathatha isikhathi eside. Sengiyakukhumbula manje. Nawo sweet yazi. Angithi phela ngiyakuthanda mina. Nawo futhi. Yini kwenze njani? Hayi kumnandi nje ukwenza izinto ukhuluma noVusi. Ngase ngakubona. Ngizomela ngihamba. Hayi bo, hawu. Sikhohle ukuthi ngishonele. Hawu, ngisakudinga. Awuzungiduduza.